Wengani kwethu ngethemba ukuthi bayaphila abantu kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Njengamanje ngizoni-update ukuthi ngabe izinto zihamba kanjani okhethwe njengoba sazi ukuthi kusaqhubeka ukubalwa kwamavoti. Soqala lapha ngo-national bese silandela-ke ngokwama-province ukuthi izinto zihamba kanjani. Okwakho nje qhubeka ubuke le video sokwazi ukuthi kuchazele konke ukuthi-ke izinto zihamba kanjani. Siqala lapha ngo-national sibone ukuthi ngabe izinto zihamba kanjani. Lapha ku-national sesifinyelele ku-50.29% isibalo ke samavoti abaliwe njengoba ke kuqhubeka ukubalwa ke kwamavoti. Kanti ke izinto zihamba kanje. ANC sasihola phambili ngamavoti awu 2,908,582. Kulandeleke iDA ngamavoti 1,580,526. Kulandeleke iMK ngamavoti awu 702,140. Mase kulandela iEFF ngamavoti awu 649,081. Landeleke iPA ngamavoti awu 196,599. Siyadlula ke sibhekele ngokwama-province ukuthi ngabe izinto sihamba kanjani ke njengamanje kulesikhathi ke season. Soqala phambi e-Eastern Cape usibone ukuthi izinto ngabe ke zihamba kanjani. Lapha Eastern Cape ango 61.01% amavoti ke asebaliwe kuleya ndawo ke noma ke kulesa sifundazwe sase-Eastern Cape. Kanti ke ngoba voti izinto zihamba kanje. ANC sasihola phambili ngamavoti awu 617,644. Kulandeleke iDA ngamavoti awu 112,944. Kulandeleke iEFF ngamavoti awu 90,326. Kulandeleke iUDM ngamavoti awu 31,695. Bese kulandeleke iPA ngamavoti awu 20,446. Siyadlula ke lapha esifundazweni Eastern Cape sibheke lapha eFree State ukuthi ngabe ke izinto zihamba kanjani eFree State. eFree State ango 69.99 amavoti asebaliwe kulesikhathi ke esisuka kusona. Kanti ke izinto zihamba kanjena ke ngoko noma ke kwamavoti ANC sasihola phambili ngamavoti awu 267,016. Mase kulandela ke iDA ngamavoti awu 106,197. Kulandeleke iEFF ngamavoti awu 67,210. Kulandeleke iVF Plus ngamavoti awu 17,649. Kulandeleke MK ngamavoti ke awu 12,576. Sadlula ke la wengani zakwethu eFree State sibheke lapha ke kwesinye ke isifundazwe saseGoli ke eGauteng ukuthi ngabe ke izinto zihamba kanjani lapha eGoli ke amavoti asebaliwe abalala lapha ku 40.97%. Izinto ke zihamba kanjalo ke masibheka ngokwamavoti ukuthi izinto zihamba kanjani eGoli. Amavoti ke athi ke 481,827 khamba ke phambili ANC ke ngalawo mavoti. Mase kuthi number 2 kulandeleke iDA ngamavoti awu 407,612. Kulandele iEFF ngamavoti awu 179,183. Kulandeleke umkhonto wesizwe ngamavoti ke awu 138,697. Kulandeleke MK ngamavoti noma ke kulandeleke Action SA ngamavoti ke awu 52,652. Siyadlula ke sibheke wengani zakwethu kwabanye ke noma ke kwesinye isifundazwe saKwaZulu Natal ukuthi ngabe izinto zihamba kanjani ke esifundazweni ke sakithi kwaZulu Natal. Amavoti ke asebaliwe u 32.83%. Kusho ukuthi sasemanzi phansi baningi abantu abavotile kwaZulu Natal wengani zakwethu njengoba ke izinto zihamba nje kanje. So ke njengamanje izinto zihamba kanje bafowethu. Lapha ke kwaZulu Natal ke iqembu elisahamba phambili njengamanje umkhonto wesizwe ngamavoti awu 367,437. Landele ngemuva ke iANC ngamavoti ke awu 166,351 ke. Bese kulandela ke iFP ngamavoti awu 153,000
104, kulandela iDA ngamavoti awu 90,362, mase kulandela iEFF ngamavoti awu 18,485. Siyadlula ke wengane zakwethu sibheke lapha ke kwenye ke iprovince, so soka lapha sigijime sibheke lapha ke eMpumalanga ukuthi ngabe izinto ke zihamba kanjani lapha eMpumalanga. Lapha eMpumalanga bafowethu izinto zihamba kanje, angu 49.03 complete amavoti ke asebaliwe kulesa sifundazwe ke saseMpumalanga. Ngathi izinto zihamba kanje ke eMpumalanga. ANC sasihola phambili ngamavoti angu 256,505, kanti ke MK sihola phambili noma ke MK engu number 2 ke ngamavoti angu 91,473. Mase kulandela ke EFF ngamavoti awu 69,879, kulandela ke iDA ngamavoti awu 68,364, kulandela iVF Plus ngamavoti awu 10,331. Siyadlula ke eMpumalanga sibheke kwesinye isifundazwe ke wengane zokusala ke eNingizimu Afrika. Sibheke lapha eNorthern Cape ukuthi ngabe izinto ke zihamba kanjani njengamanje ke lapha eNorthern Cape sekusele kancane ukuthi ke kuvalwe wengane zakwethu ke sekusele nje kancane njoba ke amavoti asebaliwe angu 99.32% complete amavoti ke asebaliwe. Sekusele kancane ukuthi kuvalwe ukuvota ke kulesa sifundazwe. ANC sesihola phambili ngamavoti 192,537, kulandela ke iDA ngamavoti ke awu 82,676, kulandela iEFF ngamavoti awu 50,907, kulandela ke iPA ngamavoti awu 33,947, bese kulandela ke iVF Plus ngamavoti awu 7,650. Noma ke siyaqhubeka sibheke phambili sobona ukuthi izinto ke ngabe ihamba kanjani lapha esifundazweni saseLimpopo. Sibona ukuthi izinto ke ngabe zithini wengane zakwethu eLimpopo. Izinto ke zime kanjena ke lapha amavoti asebaliwe abalela ke lapha ku 37.1% complete, kusho ukuthi ke impela kusase manzi phansi. Kuyaqhubeka kubala wengane zakwethu izinto ke zihamba kanje lapha esifundazweni ke saseLimpopo. ANC sihamba phambili ngamavoti awu 364,389, mase kulandela ke iEFF ngamavoti awu 61,011, kulandela ke iDA ngamavoti awu 32,887, mase kulandela ke iVF Plus ngamavoti awu 6,715, kulandela ke iMK ngamavoti awu 4,708, mase kulandela ke UAT ke ngamavoti awu 4,322. Sendlula ke Limpopo sibheke kwesinye isifundazwe ke wengane zakwethu ukucheck ukuthi izinto ngabe ke zihamba kanjani ke kwezinye indawo. Masicheka lapha eNorthwest ukucheck ukuthi izinto ke ngabe zihamba kanjani lapha ke bangu 44.42% abantu asebevotile kulesa sifundazwe ke wengane zakwethu. Izinto ke zihamba kanje ngokuqhubeka ke noma ke ngokubala ke kwezibalo zabavoti. ANC sasihola phambili ngamavoti ke awu 200,308, mase kulandela ke iEFF ngamavoti awu 57,065, esikulandela iDA ngamavoti awu 38,202, mase kulandela ke iVF Plus ngamavoti ke awu 10,349, kulandela umkhonto wesizwe ngamavoti ke awu 5,680. Zime kanjalo ke izinto lapha esifundazweni saseNorthwest. Siyadlula ke wengane zakwethu sibheke lapha ke esifundazweni sokugcina okuyi-Western Cape. Sibona ukuthi ngabe izinto zihamba kanjani lesa sifundazwe. Amavoti abelela ke ku 65.65 complete abantu kasebe noma ke amavoti asebaliwe kuleya ndawo ke yase-Western Cape. Izinto zihamba kanje ke Western Cape wengane zakwethu iDA selokhu isihola phambili ke kusukela ke ekseni kuze kube manje ngamavoti awu 585,891 lapha ke Western Cape. Kanti ke ANC ihlele ke number 2 ngamavoti awu 212,183, kulandela ke iPA ngamavoti awu 108,669, kulandela ke iEFF ngamavoti awu 50,349, kulandela ke iCCC ngamavoti ke awu 30,456, mase kulandela ke iVF Plus ngamavoti awu 21,549. Zihamba kanjalo ke izinto, kanti masiphinde sikucheckela futhi ke ngokuka-national ukuthi ngabe izinto zihamba kanjani. Sophinde sikucheckele futhi wengane kwethu wakho nje gcina subscribe uzothola zonke izinto esiyiphosta kuyona ke le channel wengane zakwethu.
Bheka-ke ngokuka-national izinto-ke zihamba kanje, siku-50.71% wamavoti-ke asebaliwe. Masibheka ngoka-national izinto-ke zihamba kanje. NC sihamba phambili ngamavoti awu-2,935,344 kwesekulandela-ke DA ngo-1,601,287 bese kulandela-ke EMK ngo-714,600 mase kulandela i-EFF ngo-659,587. Izinto-ke zime kanjalo. Wakho subscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto engiyiphosta kuyona-ke le channel, so lonke nginika nje ama-updates ezinto ukuthi ngabe zihamba kanjani.